Nginibingelele ngiphinde nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma ukuthi uyavikelele ikhasi, ngicela wenze okufanelekile ucofoze usubscribe uphinde ulike uphinde ushare le video. Ey'ngane zakwethu iy'ndaba enginiphathele zona njengamanje ey'thinta uMaskandi ey'hamba phambili zokuthi umlandeli weGcukamelisha usefisile uKhuzani indlela entsha njengoba eya phesheya kwey'lwandle. Ngale ukhuluma kakhulu nansi ividiyo la khona umlandeli omkhulu weGcukamelisha ey'khulumela khona efisela indlamlenze indlela enhle. Wambungoza ngizwile mfowethu kuthiwa weliflathele la kuleli uye emazweni angaphesheya kolwandle uyoqhakambisa isintu sethu. Cha mfowethu, sikufisela uhambo oluhle, sithi indlelanhle. uNkulunkulu akukhusele njalo mfowethu, namadlozi akini akubheke njalo njalo, akubheke nje mfowethu, nihambe niyoqhakambisa isintu sethu sakwaZulu. Sibonge bafowethu. Sibonge ngane yawethu, sibonge. Usheshe ubuye-ke nokho, ungabuyi sekonakele. Ayi, yasemletsheni inkunzi ngathi ifuna ukuzovimbanisa lana ngale albhamu yayo. Ayi, sengingenzeka noma yini wenkabe yami. Ayi.